Unibingelela futhi namhlanje ekhasini lethu esichaza kulona amaphupho. Nginesifiso sokuthi namhlanje kube khona into engizothi kuyichaza kancane eke engathi mangihleli yafika yalethwa yaphinda futhi noma sengilele ngayiphinde ngayibona. Igama lami nguhlengiwe Isibongo kaMbotho. Le ndaba abakuthi ngizama ukuyikhuluma la angithandi kahle ukuyikhuluma kodwa ngiyabona ukuthi kumele ngizame ukuyikhuluma ngoba bangichazela nabanye ukuthi angingenzi nje kanjena, angizami ukuthi ngidlulise kube kuyena umuntu ukuthi uzothatha kanjani. Esikhathini esiphambilini ngeke ngaba nento enjengale ngizoyixoxa lana okwakumele ngitshele omunye umculi okwi-music industry inkinga ayezobhekana nayo. Ngakusaba ukwenza lokho ongangokuthi ngagcina nje ngakwenzile ngahlalela phansi because abantu banezinto eziningi eziba umbono wabo ngendlela yabo basuke bebona ngayo bona ngaleso sikhathi, kanti mhlambe ngeke kuze kube kanjalo. Leyo nto ngathi mangayishongo leyo nto wagcina ngempela esengena enkingeni bengitshelwe ngayo ukuthi ngasebe kuyona okuyimanje futhi kunzima, futhi ngiyabona ukuthi kunzima kakhulu kuyena, ngingeke futhi ngize ngikwazi uqobe ngithi ngisho lo nto leyo, ngiyasaba. Kodwa kwanamhlanje ngithe ngoba sekuphinde futhi kwaba khona okunye kuthiwa angike ngitshele umntwana othize oku-music industry futhi naye kodwa engeke ngize ngimbalule igama lakhe kulabantwana bala eSouth Africa abasabancanyana nje, ukuthi kufike ugogo wakhe wangicela ukuthi impela umbize ngegama lakhe lasekhaya, wangicela ukuthi ngike ngikhulume naye ngitshele nomzali wakhe ukuthi cha ingane sesiside isikhathi eyihlenga eyintweni eyivikela lapha nalaphaya, manje ubona kungashiwo lutho, ayenzelwanga umchambuso, sekuze kwaba isigaba sokuthi ayenzele umemulo. Uzibona ewumuntu esecikekile kulonto, uze wakhuluma indaba ukuthi uzoyidedela yena manje uyahamba. Ngiyakhumbula nje ukuthi ubekwenye indawo la ekade ikhona emile eceleni, ngibonile lokho, emile eceleni egade yona elinde yona ingane. So ngaleyo ndlela leyo imphatha kabi indaba yokuthi akushiwo lutho, akukho ukubonga okukhona kuye ngento ayenzayo. Angazi-ke noma mhlawumbe ngoba abantu abazi ukuthi umuntu uya akhuliswe kubonga abantu abangasekho. So ngalento engishoyo leyo ngithi uma ngabe kulezi ngane lezi eziculayo zamantombazane zala eSouth Africa ezikuwona umculo lona, ngiyacela bakwethu ukuthi umuntu ekhaya lakubo akhumbule naye ukuthi konje lesi sigaba lesi angenzelwe sona ngoba kuzoba kubi ukubona umuntu esuka phezulu nempilo imthanqaza phansi engazi kwenze njani. And isikhathi esiningi-ke ave ngingavukeki uma ushawa umuntu ongasekho, udutshwe umuntu ongasekho bakwethu. Ngiyacela lokhu ukuthi abazali bakhe mangase balandeli bale channel ningakwazi ukuthi lento lena nidlulisele phambili mhlambe kanje, angazi ngenza kanjani ngoba mina cha ngizokusho la evidweni kuphela. Uma kwenzekile mhlambe nawathuka wayithela phezulu kwayo le video leyo, ngoba ngeke ngize ngilishe igama lentombazane, ngeke ngilishe futhi igama lengane impela, ngoba angithandi ukuthi kube ngazuthi khona engikulindele noma khona engikufunayo. Akukho bakwethu, ukudlulisa umyalezo kubuhlungu. Baningi abaculi othola ukuthi kuphelela phansi, uthola ukuthi ubukubonile mhlawumbe uzokusho kodwa ngesimo sokuthi umuntu izinga kulona nezinga nawo kulona into ezimbili ezihlukene lezo, ngeke azayithathe nje leyo nto leyo, kanti kuzogcina kunjalo bakwethu. Abantu-ke abafani. Ngaleyo ndlela leyo kuba khona umuntu okwazi ukubona ukuthi le ndlela le yalo iphelela la, kube khona umuntu okwazi ukubona ukuthi lo useyagcina la ngenhlanhla noma nangeyibhadi noma angazi noma ngani. Okunye kwalezo zinto kube kuvele kuyilethe mina ngasuke sekwenzakaleni lapho, kodwa nje kuyenzeka bakwethu ukuthi uma ngabe ngempela kube khona izingane lezi eziku-music industry zingenzelwe izinto, ababheke emakhaya, ababheke ngoba angeke kuze kube kuhle. Ngiyanicela, igama lami nje kuhlengiwe Isibongo kaMbotho, futhi akukona ukuthi ngizothi niyoze nizojika mhlawumbe kumina nibuze, cha, ngidlulisa umyalezo ukuthi kunjalo nje. Izalukazi ziyakhala emakhaya, isalukazi sisodwa kodwa sikhulume ngengane yentombazane eyodwa ke kulezo zingane eziculayo. Ngiyabonga.